manje ibhathi awetha ayigqoke nzima. Awubakubona pho mahosha. Kodwa Hlanganahlukana lapha. Ayikho into ethi Akuxoxwa ngisho ukuxoxwa lapha. Bakuncenga usephansi la. Bethi u50 rand awusambe mbaba. Gibele cashin zi makubuya kuyahlukana emkhubheni bese ubuya ngedebhisi uthaphaza. Usuke senamandla amadolo uzayichaya konke ngishayile. Bese sokuthukile. Konke yenze wrong phela kusukuya konke. Usungene kangaka nje ibhathi awetha? Kulonyaka? No nje kulonyaka. Mhlawumbe ko40. Awuthandi 40 thandi 50 rand. Oh, Mase sezi 2000 rand. Mase ubucanga kanjani ukuthi 2000 rand. Okay yikho. Hayi futhi akona nje 40 ke nje. Mhlawumbe ka 60. 3000. Usahlala eThekwini? Mhlawumbe 60 lo. Bebe uyilatshi nje mina ngiyakhona. Hayi uthi angidli. Kona kudla kwami lokho ngiyekuseni. Mushayisa yakho.